Usukhohliwe ukuthi sahlangana ematshwaleni, ungithatha la ungisekhaya ufuna ungenza umakoto right, umakoto fresh. Ungishiya ekhaya ungagayile, uthi mina ngivoveni, wapha umakoto fresh kanti uthembeni na. Bese kuthiwa amadoda siyawaxhaphaza, I'm from the ghetto mina. Angibuye kwankomo zinye Parish, angibuye emahlanzeni. I'm from the ghetto mina, I'm from the ghetto mina. Lento yokuvuka ekuseni ngiyokha amanzi le, mina ngiyazi amanzi ngiwavule empompini endlini. Ungayiphatha yokubasa isitofu sendlini, lento yokuthi ngiyowashela le, mina ngicofa umshini endlini. I'm from the ghetto mina. Yeah, thina madoda sibuthwele ubunzima. Ngimthathe ngimthanda, ngimthathe ngamabomu. Ngifuna ukubona ukuthi angaguquka yini ekugcine nafanele kabe njengami lo muntu. Ayikhona ubu fresh, waphenduka waba umkhuzu ngophambi kwami ngikubuka ubutha ngenze njani. Usukhohliwe ukuthi sahlangana ematshwaleni, ungithatha la ungisekhaya ufuna ungenza umakoto right, umakoto fresh. Ungishiya ekhaya ungagayile, uthi mina ngivoveni. Yeke ulishintshe isiko lakithi, ungawuhamba wonke umhlaba uqede. Nokuhlupheka kwami kuyamele ukwamukele kunjalo mntana omuntu. Ekhaya kithi kusemakhaya, ekhaya kithi kusenquthe zala abantu, nami ngakhula kwenziwa njalo. Ukuthi nesimo somnotho asimile kahle, ngabe nami ngiyabhanyazisa, ngabe nami ngiyapressa, ngabe nami ngiyaconnecta, ngabe ngiya-explora njengosomisi. Ngibe nomshini endlini, ngishaye ngo-4 plate, ngihambe ngepolo vivo, ngigqoke iy'mpahla zakwami, ngigqoke i-abita, ngilahlele no-brandwood bese ngi-t-shirt. Ngiyeke ukushaya ingudu njengoQuest, ngiphila impilo yosijava, ngiphila impilo yoCasper. Ukuthi uhlale eghetto akusho lutho, kumele ungithathe nginje, nami ngizokuthatha unje, kuze siqhubeke sinje, ukuze nathi. Sanibonani umhlaba wonke nje jikelele lo ubukelayo njengamanje kulesi sikhathi sanamhlanje. Lo okhulumayo uPhumlane waKhumalo eNquthu emadwaleni, ila ngikhule khona-ke ngalusa khona, ngafunda konke ukwenza lokho engikwenzayo njengamanje. Bafowethu, kulonyaka nginiphathele okuhlukile ngenxa yento enaniyicelile. Ningibona ngingena ko-Crazy, ningibona ngingena koSjava, ningibona ngingena ko-Big Zulu, ningibona ngingena kwintaba yaseDubai, ningibona ngingena koZayizo. Le nto enaniyicelile nathi niyacela ukuthi ngelinye ilanga kube khona i-album entsha engiyoyishaya mina, ibe yi-trap, kodwa ngiyicula ngomaskandi kodwa ibe yi-trap. Ukuthi ngiye ngakwenza-ke lokho, ngacela uDR ukuthi angenzele izinto kanjalo kubafana kwamagudulela. Ngaphinde ngacela uMBZ ukuthi angihlanganisele naye, ngaphinde ngacela uRaf ukuthi naye angihlanganisele zonke lezi zinto, ngoba nizozizwa noma-ke mhlawumpe uma ukuthi seniyizwile zikanje. Ya bafowethu, okuhambe kwaze kwenza ukuthi ngize ngitholane noRaf nabo bonke labanye sengibabalile. Ngasebenzisana noSkandi, ngasebenzisana noMbali, ngasebenzisana baningi abantu engisebenzisane nabo ngokombono nangendlela esibuka ngayo ekutheni lento ingashayeka kanjani. Kukhona ama-manager phakathi, kukhona nabanye nje abafowethu abanye abaseceleni, abanye nibazi abanye ningabazi. So angiqhelanga kumaskandi, kodwa okuyinhloso nenjongo yami ukubonelela ukuthi njengoba umaskandi vele iwona mculo omkhulu, so
ngizocela-ke bafethu la ukuthi ngicela ningi-support. Akukho okungcono engiza nakho ngaphandle kwalokho enikwaziyo. Inhloso nje nenjongo yami ukuthi ngenze enye into ehlukile engicelayo futhi ukuthi ningamukeli kuyona ngani, ngoba anginayo ishoyo ukuthi ngizoqhubeka nayo, kodwa nje njengoba sikulesi simo sika-COVID-19, abantu ngiyazi bawuhalele kakhulu umculo, bahalela iy'nto ey'ningi. So yingakho ngiqhamuke nesitayela esithe ukuthi ukuhluka ngenze lezi ngoma eziyi12 ukuthi ngiyazi ukuthi lapho khona ekhaya zingakwazi ukukujabulisa, zingakwazi ukukuthokozisa. Njengoba bese ngichazile bafethu, angishayanga kumaskandi ngikhona, kodwa nje elinye iphupho engithe ake ngibone ukuthi ngeke lize lafezeka uma ngabe mhlampe ngisebenzisa igama likamama nobaba ukuthi uPhumlani. Ngani? Ngoba ngayibiza ngeMfez, ngiyazi nanakuyazi leyo nto. Ngayibiza ngamabunja, ngiwazi nanakwazi, ngayibiza ngendiya, ngilazi nanakulazi, kodwa kukhona leli gama engabizwa ngalo umkhulu, angiqanjwa umama wathi uPhumlani benobaba. Angazi babeqambini, angazi babehloseni, kodwa-ke ngiyacabanga ukuthi mhlampe uma ngabe nabo bebona ukuthi ngisebenzisa igama labo, yize sekungabantu mhlampe asebadlule emhlabeni, okuyisimo sikanombani-ke lesi siyokwenzeka emhlabeni, kodwa